Khosi Nation, ngiyazi bafowethu ukuthi iy'mfamona zizothi i-AI le. Bafowethu, ngifuna ukukhuluma ngale nto eyenziwa Borussia Dortmund lapha emaphejini ayo, Facebook, Twitter, Instagram, kuwo wonke nje amapage wayo kuma-social media platforms. Ilokho i-post i-Chiefs nje, i-post i-Chiefs, iyayiphosta nje, iyayiphosta yabo. Bafowethu, iveza-ke ubukhulu be-Kaizer Chiefs lento. Yes, ngiyavuma iDortmund isikhathi esiningi iphosta nge-Chiefs ngoba ilokhu ifaniselana nayo ngamajezi, kuningi okwe-Chiefs okufana neBorussia Dortmund yabo. Ilokhu iphosta nje, ilokhu iphosta. La bafowethu kuveza ubukhulu be-Chiefs ukuthi inkulu kangakanani. Okwesibili, yazi uma ungena lapha epagini, ungaya manje lapha kuFacebook uyobheka ipage leDortmund, ubheke ama-followers eDortmund ewatholile njengamanje after iphoste nge-Chiefs. Ithole thousands and thousands of followers ngokuthi nje iphoste nge-Chiefs. Okunye futhi iBorussia Dortmund ama-post wayo as iqembu lapha emaphejini ayo awatrend sidalo. Yabo nje lapha ku Facebook ama-post wayo ewaphoste nje ngeqembu leBorussia Dortmund. Ama likes uthola mhlawumbe ashaya ko 1000 something, 2000 something, 3000 something, 4000 something. Uma iposte nje ngemidlalo yayo njengeqembu yabo ashaya lapho. Kodwa lama post la ewaphoste nge-Chiefs ingaki lokhu iposta njalo njengamanje iposta nge-Chiefs. Wonke lama post la indlela trenda yona abafana bakithi hey indlela trenda yona yazi enye khona eshaya ku 83k 83 point something k, angathi yilena futhi leyo ishaya ku 83 point something k ama likes. Yiwona wodwa bafethu hamba le kude lama post la eposta khona nge-Chiefs iBorussia Dortmund. Ingako ingeke sayeka ukuphosta ngeKaizer Chiefs ngoba isiyibonile ifollowing eyitholayo uma iphosta ngeKaizer Chiefs. Le nto iveza amandla nobukhulu beqembu leKaizer Chiefs. Hayi imfamona bafowethu zingavukwa umona. iChiefs kuyacaca ukuthi inkulu kangakanani eSouth Africa. Kuyacaca bafowethu, kuyacaca ukuthi ilandelwa kangakanani eSouth Africa. Ngokuphosta nje iDortmund iphosta ngeChiefs sekuvele yatrenda nje, trend iDortmund, uyabona? Ekubeni sithi iDortmund iyiqembu elikhulu eliseGermany, but ama-post wayo awatrend sidalo ingaphostanga ngeChiefs. Asibonge bafowethu. Peace.